Ngiyabona kodwa noma yini kodwa lezi Abanye bancane, abanye sebeyibona bayazala. Oh, ngiyabona ngathi khona la ekade khona ukubona amanzi, so maybe uthe Oh, ngiyabona amanzi adungekile. Hawu, owodwa nje bayavela amabethana. Uyababona? Abantu abancane. Oh, bacashe lapha ngaphandle. Basanda kudla. Basanda kudla manje. Baqhubeka bazo. Yo, ha, baningi. Bayazala. Sabathola kwi-local river. Bese ngibafaka phakathi. Sibadobe ke sesebe sibafaka phakathi. Sibazama ukubafaka ubakhulisa natural. Sabe saba nezinto nama-chemicals. Kuba namanzi awebhoholo. So lawa. Siyaphuma ey'ntweni ezine-GMO, ezi-GMO, genetically modified. Siyaphuma kuzona. That's a good idea because bazozala bebe baningi. Ngithi nje ubadubuza ukuthi siphilisa kanjani nje enye indlela le isishebo lesi. And bese asitike kwi-fridge, bese bakhipha laba sibafake ebhodweni. And then mna lo fish uyakwazi usho ukuwosa. Yeah, uyakwazi ukufry. Akuyona kuphela le pond, ikhona amanye angabe Khona ngisembile. amanye. Bangaki? Ase-3 asewonke. 3. Kodwa laba aba-2 asikabafaki ofish.